Ngiyasikhalela isizwe ntombi. Ngiyakhalela indlunkulu ngale ntombi. Sekufiwe lapha ebukhosini besizwe. Isizwe sethembileyo ukuthi bukhona ubukhosi baso. Lobu bukhosi bafelwe isizwe. Amathambo esizwe agcwele zonke izintaba. Belile ubukhosi. Ngoba kuyindlu yabo. Kuyithemba labo. Kuyingcina mhlabathi wabo. Lobu bukhosi. Ngikhalela alentombi ehambileyo eyaqoma umntwana yayithi iqoma insizwa enhle nje yasendlunkulu kanti iqondene nomntwana onendawo endlunkulu. Lentombi esihlangene namhlanje yaba nobizo, lobizo ba unina wesizwe nomholi wesizwe. Gqemeke ingozi engakwantwala kabili ngoba okokuqala omama sebephelile, baphelile kusele nje manje uNdlunkulu uGwabini yedwa ngoba bekuyibo bobabili ebebese bewudondo lolwethu njengabantu abadala. Ukhona-ke umntwana owafihla inqindi, bebebathathu, kodwa njengamanje kusele uNdlunkulu uGwabini nomntwana owafihla inqindi. Kodwa ke uNdlunkulu bese ekhulile futhi ke nezinhlungu zimbambile, siyiduduza ngokuthi uphumule ekukhandlekeni kwenyama, kodwa isikhundla sakhe eNdlunkulu sikhulu. Sokhumbula ukuthi wayegana umntwana omkhulu, umntwana uMcwayizeni kaSolomon, okuyena wakwabamba nesihlalo ngesikhathi kuhamba uBhusha ngo-1968 kwaze kwayongena uMdlokombane ngo-1971. So njengendlunkulu eyayisekele umntwana omkhulu esihlalweni, ukuwa kwakhe kuwumuntu omkhulu kakhulu, ngaphandle nje ukuthi ushiya thina singenamama, kodwa futhi ushiya nesizwe sonke singenaso isithunzi sasendlunkulu akade enaso. Kukhona la indlunkulu ingaboni khona nangasolwinye nayo, akukho lokhu ukuthi khona abathile nabathile, sonke siyindlunkulu simunye. Esifisa kakhulu ukuthi lobu bunye obukhona namhlanje, sengathi ukuhamba kandlunkulu emhlabeni kungasho futhi ukuvuka njengendlunkulu sibe munye ekungabonini ngasolinye, si ngoba indlunkulu isizwe, indlunkulu iyikhanda lesizwe. Uma indlunkulu ingahlangene kahle nobunye endlunkulu nobunye esizweni abahambi.